Bekuphithizela emgaqweni uEntre namhlanje njengoba nomnyango wezokuthutha ubutheleke eMoyi River Toll Plaza bakhalelwa amasongo kaZigonyela abashayela bangenazi incwadi zokushayela, abashayela bephuzwa amponjwana kanye nabashayela izimonto ezingekho esimeni sokuba semgaqweni. Ungqongqoshe wezokuthutha uSindisiwe Chikunga uthi imbangela yezingozi eziningi emgaqweni ukuphuza kwabashayeli. 80%, in fact more than 80% of the factors are human factors. It's a person who is driving under the influence of alcohol. It's a person who decides to stop the car in the middle of the road and people and the other cars, they collide on them. Owengamele ezokuthutha Eastern Cape uXolile Nqatha usezwakalise ukushaqeka ngokudlula emhlabeni kwabantu abangamashumi emgwaqeni kulesi sifundazwe kuyo lempela sonto yephasika. Ungelishwa ubana kulena iholide sisalahlekelwa imiphefumulo yabantu abaningi kakhulu. Sebefikile ngoku pha kumashumi amane. Into leyo esiqhalabisayo kwaye sifuna uthatha lithuba sivakalisa amazovelwano kwintsapho ezilahlekene nabantu njalo. Owengamele ezokuphepha nokuxhumana nomphakathi eMpumalanga uVusi Shongwe uthi maningi amagqatha athathwe kule mpela sonto emgaqweni yesifundazwe ngenhloso ukuqinisekisa ezokuphepha. That we have stopped up to so far. They are 13,851. Vehicles that we have weighed in our way bridges, they are 5,637. uShongwe uqhubeke wathi lezi vimba mgwaqo isize kakhulu ekwehliseni isibalo sabantu abadlula emhlabeni ngenxa yezingozi zomgwaqo kulonyaka uma kuqhathaniswa neminye iminyaka edlule kulesi sifundazwe. Silindo kuhle ngidi indaba enze SABC.